Ebafo mina ngikufaka ehlathini. Ngaliye ngicabanga izinto ezimbi. Yabona uma ucabanga into ezimbi, impilo iba mfishane, ibe into encane, ibe into engaka. Nawe ma ubheke le mpilo yakho emile, ulungise yona, uzobona ukuthi why ngishintsha kancane kancane. Ukhuluma kanjalo nami Samkelo ngikuzala mntanami. Wena kodwa, wena kodwa. Ucabanga ukuthi wenzani? Walokhu umkhombo wenze ngamabomu angani? Awumbonanga ukuthi uphelelwe umoya? Ma, ungakhulumi kakhulu. Kuzoze kuze nomakhelwane. Uyabheda wena. Umphakathi kumele wazi ukuthi wenzeni. Kumele ujeze ngalokho. Ngicela bhuti, ngiyakucela. Ngiyakucela bhuti. Ngiyakucela. Ngiyakucela. Wenze njani mntanami ngangakuthola kahle nje? Ey, cabanga impilo mama. Amazwi wakho abheke mntanami. Akabheke ndawo mama. Ukuthi nje ikhanda lami hlangahlangene. Bese silungile isidlo sasemini. Mama, kunganjani ukuthi ke ngivakashele ubaba lapha edolophini ngithi ukushaya umoya kancane. Uzobuya uma usungidinga. Anginankinga nalokho. Kodwa ukwazi ukuhamba manje. Ngizosala nobani? Ukhona mama lo dadewethu omncane la uzosala nawe. Kulungile-ke kusasa ungahamba. Ngiyabonga kakhulu mama. Aze ngayiqala inkinga. Ngiyavuma. Ngisingazwani impela nalowa mphefumulo. Kodwa bengafanele ngimphambanise namava. Kodwa sekulate. Mina nje kufanele ngikwenze, kufanele ngiqale nejele. Sengiqala nokusaba. Khona ngibonile. Ungangena baba. Kwenze njani mntanami? Wabuya ngathi ukhala nje. Lutho baba. Kunanona bengingenela emehlweni. Bengizama ukuyikhipha. Mawunenkinga khuluma mntanami. Kodwa mawuze kumjolo-ke, hayi shiya phansi indaba lo mfana. Kodwa baba wadlala ngami. Anginjalo, ngiyakuthembisa. Ngiyakuzwa ndodakazi. Into engilethe lapho nendodakazi ukuthi ngisazoke ngithi ukunishiya noma mncane wakho. Umgade ngiyakuthemba. Ngiyakuthembisa baba. Ngeke ngikwenze lokho. Qha nokugadela yena. Hey, ukhulumisa kwensizwa ke mntanami. Kulungile uziphathe kahle. Uzoba njalo baba. Hayi, kulungile mntanami, ngibe indlela. Mama, gcineni nokubona lo mfana okamakhelwane. Usho muphi ezinhle baningi. Lokuthiwa u-Andile. Sekuphela isonto nje ngingakaze ngambona. Lisoka lakho yini wezinhle? Ingabe sowuqala izinto eziwele izingane zamajolana. Angisamazi nami. Angalingi izinto engasile. Uzongithola kahle. Ayibo uthini wezinhle? Ngisho lutho ma. Ungcono ngoba umzwile uyihlo uthe ungakulingi ugange. Kanti ke ma, thuswa ubala. Kodwa ma asikwazi ukuthula nje kanje ekubeni udade washona ngendlela ebucayi kanje. And mina ma akunginiki ukuthula. Ukuthi ushonele phambi kwalo mthakathi owuzinhle. Ehlisani amaphaphu bantabami. Umdali owaziyo. Asudlala ngayo noma umdali. Engiyibonayo mina ukuthi umdali naye akazi ngoba ubuyazi ngabe sewasiphendula kudala. Yabo nje umdali ubhizi lapha ezulwini. Ziningi izinto azenzayo. Ungakhulumi kanjalo Sihle. Ngiyathemba ngelinye lamalanga umenzi okubi uzovela. Kodwa ma uqinisile uSihle. Kumele sisukumele le ndaba. Oh hey, aphiwe mntanami. Ngicela ungiphuthumele esitolo uyongithengela sizokudla ntambama. Ngiyaphila wena njani? Bafuna ukukhuluma nami awusho ngani nalo shido wenzayo. Awukahle nkosazana, angizile ngoku ngizocela uthando nje la kuwena. Ngibanjelani pho? Akukhulumeki yini ngomlomo? Uxolo nkosazana, bengaqondile ukujika umoya. Yinto ehlanganisa no-Aphiwe wena. Angikukwaleledi ngincazelo-ke mina Zinhle. Futhi-ke asubona ngisho abangani. Futhi nalento yakho yokungilandela le komele uyiyeke. Angiyifuni. Yabona beko kwaba khona okuputshukayo. Yimi nawe mfana wami. Hey, ngiyokubulala ngenduku. Angiyona lo muntu lo wamqina. Yeyi. Njengoba sengishilo, nanoma yini engiyenzayo ayihlangene nawe. Hey. Kaze ingane yami yangethuba lo mfana. Hayi Buntasi. Lokhu moyizela wenze njani? Lokhu ubuye esitolo awubambeki. Ngiyacabanga nje impilo bhuti. Ayikakhohlisani njani? Ngabe usuthola isoka yini? Kanti lutho ke mfethu. Hayi nankinga uma usho njalo Mntasi. Soyicela ivuthiwe. Wabonakala ngathi isabuhlaza nje. Kodwa kunankinga, akulungi ukudla la. Sekuyalunga. Angazi kahle lo mfana lo. Bekuthi nje ukwenza lento engicabangayo. Umphambanisa nezulu angazi kahle. Kwenze njani Zinhle ukhuluma wedwa? Hayi ngiyasicelela nje wema. Kodwa iculo lakho lizwakala sakusonga. Usemncane kabi mntanami for izindlela zobubi. Khululeka nama. Ungaqhubeka uhlale lapha kade uhlale khona. Mngani wami omdala. Awu, angisawazi ngavakashelwa nguwe namhlanje ngigeze ngani. Nami ngithe ake ngiphume nje. Sengihlale isikhathi eside ekhaya, ngibone umakhelwane. Angineme kahle. Njengoba usazi isimo sami sokushiwa ingane ngaleya ndlela. Ngidinga umbono wakho makhelwane. Khona yahamba kabuhlungu. Uthe ungincede ngani makhe? Ngiyazi ukuthi awuhlangene nako lokho. Kodwa ngomngani, ngicela ungibonise. Sengize ngacabanga ukuthatha isinqumo sokuyozwa. Uyozwa kuphi makhe? Ngisho kulaba bendabuko. Mina ngizokweseka ngalapho mngani wami. Phela akuhle ukuhanjelwa umuntu ukuthuleke nje. Impela ngiyabonga makhelwane. Bengaba yini ngaphandle kwakho? Hey makhe. Singozwa ngawe uma ubuya. Kulungile. Ngicela indlela. Kulungile mama. Baba, sinenkinga entsha. Si. Hayi bo wesisi, singaba ndawonye yini or khona into esisherayo? Ungazenzi isilima wena. Uma nokwanda ubevakashela uma lapha, ezokhuluma indaba nokwanda. Into enhle leyo. Wena uhamba ukhuluma naleya ngane, kuqiqi. Sekufika uma nokwanda ekhaya. Utheni kuleya ngane? Zinhle, ngakukutshela kwasekuqaleni, angingene endabeni zakho. Akumina engakuthuma ukuthi uyobulala lo muntu. Yeyi. Angilifuni nhlobo ukulizwa endlebeni zami leli lokubulala. Uze ulithandeke Dan. Uhlukane nokungilandela. Ngizongibangela amabhadi, ngibulale. Azangijwayela le ndla le, ngizomkhombisa. Usuqedile uxabana nentombi yakho usuzoxabana nami? Lalela ntokazi, akusiyena umuntu wami loyana. Bengayena pho uba? Angimazi lo muntu nkosazana. Uyangilandela. Mina ngiyibonela wena nje umuntu engamenza umuntu wami. Lalela la bhuti. Yabo yonke le nyongo ungitshena yona. Cela uhambe uyitshene umuntu wakho. Okungenani nkosazana ngisacela unginikeze inombolo zakho zocingo sizokwazi ukuthi sixhumane nawe. Angifuni. Ekhaya. Oh, nkosikazi. Hawu baba. Ninjani kodwa ngisawazi. Sikhona baba ninjani? Oh, kade ngahamba la ekhaya. Eh, hayi umuntu usedlala ukuhlala yedwa nje. Eh, nkosikazi uphi uZinhle? Eh, angisamazi baba uZinhle. Useyahamba nje kule nsuku. Uzokwangitshele kahle ukuthi uyenziswa yini lento ayenzayo. Awuthi ngibeke lesikhwama baba. Eh, usibeke kuye ungenzele into ephuzwayo mama. Zinhle. Baba. Awudlule ngapha. Zinhle. Ngizuma wakho ngathi uyakhala la ukhala ngawo uthi wena usahlali naye la ekhaya. Hayi bo baba, kubhizi emhlabeni. Hey wena ukhuluma nami kanjalo? Eh ngihlangahlangene baba. Inkinga yini? Wenzeni Zinhle? Lutho baba, izinto ziningi zihlangahlangene. Khuluma nami mntanami, mina kwenze njani? Hayi baba, lokhu kuhlangane nawe. Inangu manje endlini. Nkosikazi. Yebo baba. Angathi ayikho kahle le ngane, uyabona kodwa. Mina baba uzinto usengihlule. Usengihlule nje unkosi yami usekhuluma ngisho naye yedwa nasendlini yakhe. Eh angisakwazi Sihle. Usaphila kodwa? Ngiyaphila, ngakusiza. Kuyinhlahla nje ukubona uwedwa. Ngize ngilithole leli thuba phela mina ngiyasifela ngawo. Bahleni. Kusuka nini intombi ube yona ishela indoda? Azongihlolela yena. Cha phela, mengalinda wena ngaze kubuye inkosi uJesu. Kodwa lokho ngikushilo kuyikhona. Qale nini ukubona lokho? Akusakubalekile nje lokho ngikucela kuwena. Kodwa mekuphela lolu suku uzobusuwazi. Bhede la. Khulumela inyongo. Namanga lo uzothanda. Yena lo ozomgobelela umama wakhe. Yes. Wena yini oyifuna ku-Andile? Abakufundisanga yini kini ukubingelela? Bekuthi umuntu wakho kungixoleleka kuyena umuntu wami uyangishela. Awusuke nje eduze kwakhe. Hey, hayi ukakuligi-ke wezinhle. Kanti ubawushela omunye? Awusuke-ke eduze kwakhe. Unani enganeni yabantu wena? Usuqala ukuba isicelo. Awukahle phela sithando. Hey hey hey, angisosithandwa sakho mina. Musa ukumphika-ke sengazi konke. Zinhle, uqinisile yini mayethu wazi konke? Usumtshele konke? Hayi nawe musukuthatha ngewalo. Bengidlala waphiwe. Wena impela ikhanda lakho libuye lisebenze lodwa. Ingqondo uyishiye. Angizodlala nina nobabili mina. Thatha umuntu wakho nihambe. Ngiyaxolisa mina. Ukuthi lo muntu angimfuni eduze kwakho. Dadewethu nomshana. Niyaphila. Awu yebo njani? Ngiyaphila, kunjani? Hayi, siyaphila. Siyaphila nathi. Awu, mehlo madala malume. Hayi, uqinisile kona mshana phela ayisazani umuntu usehlala ematasa nje. Hayi, angisukume bhuti ngikutholele ukuphuzo. Malume, kunodaba olubucayi olungidlayo. Manje angikwazi ukushare nomama. Njengoba sengishilo libucayi. Yini sekwenze njani mshana usumithisile yini? Lutho malume. Ukumithisa into encane. Shube kabi lo daba engiza nalo. Ngiphuthume phela mshana uzozabuye nonyoko ngale. Aludingi silidingide manje, ludinga isikhathi. Khululeka ke mshana vele ngisazothi ukuba khona isonto noma elilodwa nje bese ngibuyela ngapha eThekwini. Ngabe kukhona yini ongiphuthayo ngiphuthumeni? Cha, lutho mama. Bengincenga umalume la ukuthi engasheshe ubuyele emuva. Uqinisile bhuti u-Andile. Bewungakuhle ukuthi uhlale kancane ngiyafa isizungu. Awu. Bhuti. Wahlala wedwa nje indaba. Uxoxela isimanga phela we oyisiso omncane. Lo mntwana lo uZinhle uyangishela. Uyakushela. Yazi mina naloyo phela Zwane sibanga uAndile. Kungenzeka ukuthi badlala ngathi lapha. Asiphumeni lapha. Uvuma. Uma uvukile ekuseni uthe usacabanga ukuthi ehambe uyobuza mayelana ngendaba kamabani njengoba wazi-ke nawe isimo ukuthi sinjani. 7 wahamba nje ngaphandle kokungitshela. Ngiphuthumeke phela mshana, naku sesisobabili. Kanjena ke indaba malume. Yazi nginalo umntwana lo engimthandayo engimuzwa ngaphakathi. We nanso ke inganekwane, manje inkinga yakho ilokusaba amantombazane. Lutho malume. Le ndaba kanje. Le ngane le ngiyibanga nomunye umntwana wala endaweni. Wabulala udadewabo. Manje ngabona mina akafuni ukuthi ngikhulume naye. Hayi bo mshana, indaba engaka, pho akaboshwa ngani? Indaba ilapho ke malume. Akazange asebenzise isikhali lomntwana. Waba nje umsonto intamo, wabe sephelelwa amandla. Manje angazi noma maye ngibona nginawe ucathi ngiyamtshela yini ukuthi ke wenzani. Inkinga ke phela leyo, usho ukuthi nawe mshana uphephile. Phela ofakazi abaphila isikhathi eside. Injalo ke nje malume. Inkinga lo mntwana akanawo amandla ukuthi ekwenze lokho kumina. Ingadluli ke le ndaba malume, akube yethu. Khululeka mshana, yabona nje mina angizwanga lutho. Zinhle, ungena ugijima endlini kwenze njani? Philile kahle kani? Ayi imhlola yami le. Kwenze njani? Akulutho baba, akulutho. Uzofihla kuze ube yinini? Ngifihla ini? Khona nokwaziyo baba. Ngisahamba futhi. Imhlola le. Sorry sis. Hayibo, ufunani? Kanti wesisi ngeke uze uyibalekele le yenza kuwe njengamanje. Kuyokusiza ukuthi ukhulume iqiniso ubatshele abantu yonke into oyenzile emhlabeni. Hayibo, imihlola yami. Uzofundela ngami ukuthwasa? Ukudelela kwakho ngeke ukusize njengamanje. Wena kokusiza ukuthi uzehlise uze kumina ngikusize ngoba ekugcineni uzongidinga. Wena ungizela nezinkinga wena. Angikuyeke. Awuthi ngikuyeke wentombazana. Zinhle mina ngikhathele ukuhlala nalento. Iyangidla ngaphakathi. Ngicabanga ukumtshela uAphiwe. Ngeke ngikwazi ukuluza umuntu engimthandayo ngenxa yakho. Yey, ngizonginyamalalisa ungakholwa mfana wami ngiyakutshela. Sungamane wenze njalo ngoba ngizobe sengazi ukuthi sengikhululekile. Ngithi ngifike ezinye iy'nkinga, qhamuka ezinye iy'nkinga. Nginyamalisa nezulu ongakholwa. Awusisi, awuphuma nje ama-awambala sekukhona wona ntama. Khona ntamba noma awambala nje sifikile la. Oma nobaba bashiye edrobheni besacosha-cosha nje. Hawu, usizwe mina ngokufika mntakama. Hayi bo Nhle, wakhala manje kwenzakalani? Kunzima sisi, kuyithi. Kuyasinda, inkinga egibele nekhanda. Khuluma mntama, uyazi ukuthi ngeke ngakulahla. Khuluma mntamami. Ngangihamba endleleni. Ngahlangana nenye intombazane nje. Besingazwani nayo, ngase ngayikinya ne. Ngiqeda ukuyikinya kanti angiboni ukuthi khona ongibonile. Manje mina ngiyasaba loo nto le and ayingiphethe kahle. Sengiqala nokungisanganisa nangekhanda. Indaba engaka kuzomele isukumele le ndaba. Awusuhlala kancane sokukhelela amanzi, phuza amanzi. Okay. Hayi bo sisi. Akuphela 2 days liyahla usuku lutho mabuya. Awukho sowakuzwa. Mina ngazi, bengithi mhlawumbe sewakhuluma naye. Ninjani bashana bami? Siyaphila malume. Yikho nje lento yenza uma uhambe ethi uyozwa indaba yadadewethu then sekuphele 2 days akabuyeli kuthina ndikuthula akukho esikuzwayo. Kunjalo bashana bami. Uma wena bese ngozini yemoto. And isimo sibi. Usesibhedlela esikolweni. Hawe ngoma. Sabuhlungu ngalezo indaba. Alimalanga kodwa kakhulu ma. Hey, isimo simanzonzo bashana. Kodwa ke sisobeka ithemba kumdala ngoba yena wazi konke. Okwethu nje nani ukuthi asihlaleni phansi sikhulume ngeke sibe ngedolo. Sibeke ithemba lethu kumdala. Konke kuzolunga. Hey, hey, hey. Hawu.